Sizobashaya ngengoma wo. Sizobashaya ngengoma, sibashaya ngokhohlanga, sobashaya ngoshe. Sizobashaya ngengoma wo. Sizobashaya ngengoma, sibashaya ngokhohlanga, sobashaya ngoshe. Ngithi sekwenze nje Bayabaleka manje, ngithi sekwenze nje bayasesaba manje, ngithi sekwenze nje bayasejuma manje. Sizobashaya ngengoma wo. Sizobashaya ngengoma, sibashaya ngokhohlanga, sobashaya ngoshe. Yethinsizwa thulamfana, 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 yethinsizwa uyalazi iqongqothe lamfana, uyalazi iqongqothe lamfana, lamfana, yithi qongqothe lamfana, uyalazi iqongqothe lamfana, uyalazi iqongqothe lamfana, lamfana, yithi qongqothe lamfana. Sangisafune ukukhuluma wekhuluma ngosizanga. Sangisafune ukukhuluma wekhuluma kwangamazona. Sangisafune ukukhuluma. Mina ngizodlala bengathanda. Mina ngizodlala bengathanda. Mina ngizodlala bengathanda. Mina ngizodlala Ngithi dlala webhasini, mina ngizodlala ngithi dlala welimi, ngithi dlala wemsazi, ngithi mina ngizodlala bengathanda. Yambona yatatazela uma yesikononi, yembambeni yatatazela uma uyabale yamvimbeni lo mfana wenzani, yambona yatatazela uyabale yamvimbeni lo mfana wenzani, yambona yatatazela uma yesibuka, yambona yatatazela uma yesibuka wenza mfana yatatazela uma yesibona. lo mfana yatatazela uma yesibona wenzani, nyambona yatatazela uma yesibuka wenza Mfana yatatazela uma nango uyabale yesibona. lo mfana wenzani, Mfana yatatazela uma nango uyabale mfana wenzani, shwele mfana yatatazela uma nango uyabale
ungayesibona Umfana uyatatazela ungayesibona. yeni yambono yatatazela ungayesibona Umfana uyatatazela ungayesibona. yembukeno yatatazela ungayesibona wena Umfana uyatatazela ungayesibona. nango yabaleka yabaleka uyabaleka ngeni lomfana wenzana Umfana uyatatazela ungayesibona. nango yabaleka yabaleka uyabaleka ngeni lomfana wenzana shwele bo Umfana uyatatazela ungayesibona. nango yabaleka yabaleka uyabaleka ngeni lomfana wenzana shwele bo Umfana uyatatazela ungayesibona. yelo mfana yatatazela ungayesibona Sangesi wethu usatshela lona njalo nje lejuna labasandaba ezakithi emalungwini ke wasukumiswa lokho waqhaphazela izisu wosiphinca angithi kunjalo insika zakithi kunjalo nje ngithi ngifike kahle abafana bakithi la emfundweni okwangifike endaweni ezabela yewenyulile mfowethu sebayaka nje lawo mfowethu abantizo makhotheme sobabona angithi kunjalo insizwa usawonke wabela besizwe mina njengisatha livinqa inkoba abafana bakithi ngivinqa abafana bami ngishekhuleni kwami nasempesheni ngiyobe nginje angithi kunjalo nje uyazakithi angithi kunjalo yini shayina kubhadabhada ngaduma limthatha usayithabela into yathatha enkantolo kacabe khulu angithi kunjalo nje uyazakithi ithuwantshuwane kade beyishuka wethu sehla ininga kusanani impilo yami usiyobekezela angithi kunjani nziya zakithi naba-ke phela nabo bayesebethi boke bebona ukuthi ngiyophelelaphi awuzi ukuthi uyangifungela wena musho kanjalo uthi thini izwe uyakabona lawo bakuhlulayo mzala wakho phela bangangawo ngingane mina engizangikwenza lutho-ke mfowethu ngisemncane kabi angithi kunjalo nziwa zakithi cishe sathuka sithukile kanti amanzi abancane nje amagebelo ophondo lwenkunzi yakwandlwana ngithi ngizoke ngibone abafana bakithi kulo nyaka amankankana mnyama yovele obala ngiwubekile umhlaba webetho angithi kunjalo nziwa zakithi kwakile kwabuhlungu lokho laba kawunona inhliziyo yami usabalise ngikhala ngawe amandla mina wangishiya hawu ngishikilele wena ntombazane yasabutila hawu ngishikilele wena ntombazane yasabutila mina yasabutila mina yasabutila hawu ngishikilele wena ntombazane yasabutila umuze awabanele ntombi enhle kangaka mtsheleni bo Indla umuze awabanele ntombi enhle kangaka mtsheleni Indla umuze awabanele ntombi enhle kangaka Indla umuze awabanele
ngendla komuzi awabangele ntombi enhle kangaka ngendla komuzi awabangele ntombi enhle kangaka ngithi ngendla komuzi awabangele ntombi enhle kangaka ngijeleni ngendla komuzi awabangele ntombi enhle kangaka ngijeleni ngiyayibona namanje isamile khathi usiza kamfakazi ngaphesha komfula ukuthi ibheke nike hhayi angaziyo khuluma leyona njalo ibhede libonga kamajoni ibalile wethu hayi phela bakithi bomndeni banomona khipha ukuthi yolwane eshasibehle wesama ungibona nje ngimuhle kanjeni ngithi shajujune mina nomasadabe zami isemalongweni uyakasukumbisa lokho cabasebenzisi kospita ngithi ngifike kahle abafana bami lenkongo ngifike egawulezabeko yewenyulile sebayeka mfowethu abantisi wemakhothela sobabona usawonke wabena bezizwe mina ngisazoyivini nentoba abafana bami ngivimla ngithi nasekhuleni kwami empesheni ngiyobe ngisho yazi ukuthi angimtsheni ngimtsheleni yazi ngiyamtsheni-ha-ke manje ngithi nguphathaphatha ngaduma limthathe phela mina usayithebeni nothetho enkantolo kwasebekhulu ngintshuwantshuwane ngade meyishuka wethu sehloyiningi impilo yami akusenami siyobekezela njengizoguqa ilinga gobi komshefayo babiza bonke omthula amacimane kwehlimana kuvala amathamsana akikisa umbambazisha bese babankankake thina ngempela noba ngaqhukula imlomo baqhamuka abafana bami ngiphike ngisho ikhala enyameni kodwa uyasho mfana amasuwede ukuthi yewazwa inkinga nangifole ebhasini enkosi yami ngiselibhuqabhuqa ngayo emini mafika bethalaza ngishayela umsakazo umfo kancanane uyedelela nangumlungu uyedelela nangubasi uyedelela nangumlungu hawu nangechwenza nangesidilela umuntu webabu hawu yelele wafana bakithi ngabe niyambona nawe ukabanilo msumngaka umanike uyedelela umlungu ukabanilo msumngaka umanini uyedelela ukabanilo msumngaka umanini sengathi uyedelela umlungu yeba uyedelela abafana bakithi ngabe nambona yini na yelele msumngaka umanike uyedelela lobasi yelele uqithe ukabanilo msumngaka umanike ukabanilo msumngaka umanike kodwa into yakhona ithi ngizocela wonke umuntu siqala lami asazange kusele isikhathi ukuthi imali-ke ayizukungena ngapha kwi-akhawunti lengijwayele ukusinikeza-ke saze umgqibelo yes ukuthi imali ayingenanga so kuyasiphoqa
ukuthi-ke sonke sikhona la sisubmit ama-copy of ID. Into yakhona ihamba kanjena, siyagqugquzela ukuthi abantu babe nama-account amaqembu, kodwa baningenayo i-account yeqembu ngicela ukuthi nilethe ama-register abebesebenzisa zona. Ma ungabe nine-account yeqembu ngizocela ningitholele i-statement sakhona bese ningilethele i-copy ye-ID yanoma ubani ukhona. Bese kuba okwesibili, maningenayo namukelekile ukuthi nikhethe umuntu oyedwa, kodwa leyo fanele nize kamasipala nizothatha incwadi ezosayinwa amasotsha azofika abhala amagama awo, afaka ama-ID awo bese ayasayina ukuthi ayavuma ukuthi imali ingene kwi-account yalo muntu. Savumelana nobabumeya ngisho-ke mina nani ukuthi kulo nyaka kuzoba nochatha. Uchatha wethu-ke usithathe wasibeka ekuthenini-ke abangawinanga noma abangaphumanga kwi-top 10 umuntu eyedwa uzogoduka ne-1,000 rand ukuya ekhaya. Kusho ukuthi umthobanhliziyo loyo. So ukuze lo mthobanhliziyo utholeke kufanele usubmithele lesi statement. Sacela ukuthi ningisubmithela ama-statement ngoLwesihlanu. Uma kuthiwa ubelethi ngicela ungilethela wona ngomsombuluko. Injalo nje. Cha imali yethu esiteyilwa 55,000 usesekhona ngokwama-position lawo 10 bese kuthi abangawinanga abangaphumanga ku-top 10 umuntu eyedwa uzothola isinxephezelo se-1,000 rand. Umuntu angalethi statement sasebhange esesedlule enyangeni ey'ntathu. Mangabe usenzile ngenyanga edlule sise-right, mangabe usenzile ngale nyanga leya sise-right. Yebo, ilokho nje siyacela. Akuphoqeleki ukuthi kuze kugcwale kodwa ngifanele kube namasotsha azovuma. Ngakujabulela nje kakhulu ngoba vele sila eduzane, abaningi basebenzisa nje amabhenki ngaphandle. Amabhange alana nje eduzane. Mungakhona ukungilethela nje namhlanje ngoba ngekho vele kithi ozodlala ongeza ukuthola something. Kusho ukuthi sonke thina esila siyasubmit. Siyabonga. Ihwe matambo kababa angazi noma kuyomlungela, we matambo kababa angazi noma kuyomlungela, ihwe matambo kababa angazi noma kuyomlungela, we matambo kababa angazi noma kuyomlungela, we matambo angazi noma kuyomlungela, we matambo kababa angazi noma kuyomlungela, we matambo kababa angazi noma kuyomlungela, we matambo kababa angazi noma kuyomlungela. Bathinta amabhubesi umlilo ovuthayo ovukela izigodi zizonke zishayuma amazelane adlulele phambili osilindile izigodi zizonke ish bo ish ish bo ish ish bo ish.
Zikendi balethu akushayisha bawethu mthaya itetane manje sekufika isikhathi ulunga number 13 ulunga 14 ulunga 15 ulunga 16 ulunga 17 afuneki ngana zingoma ingekho akushayisha bawethu
14, nilunga 15, nilunga 16, nilunga 17, nilunga 18, nilunga 19, nilunga 20. Hey, kamushakama. Akusheshe bakwethu. Wabona mase ngidisa kanjena ngibiza njengabafana bentontaka betahuluke hlule ngabafana. Akusheshe.
Shalom,